kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile lokho kwamafriji kuvelapha vela South Korea Samsung. Okay, so what's South Korea one? No more what's South Coast. Yeah, abasikubeka sibuyele Ilobolweni. Sibuyele Ilobolweni. Nazi inkinga ke la. Inkinga manje seyibuyela entweni ekuthenini lo mntwana usummoshi. Uthe ungakamganisi, ungakamloboli wanzani? Wammosha. Ngoba ngisho ngamlobola ungakamganisi, once walala naye sekuyinhlawulo. Once walokho seyingayifika lapho ke lezi inkomo ezingaki ezu-11 seyingafika lapho. Abelungu kahle kahle bebelandele lesi simo sokuthi bona benzela ukuthi singathathi kakhulu, kanti futhi bebezama bebengazi ukuthi ekhambeni kwakho bayasiza futhi ukuthi uma uzolala nengane yomuntu ungayenzele lutho uzohlawula. Futhi inhlawulo awukwazi ukuyikalela wena ngoba ukalelwa yilo muntu onjani ukuhlawulisa. So inhlawulo into ehamba nenhliziyo. Yebo, ukuthi wena ungimoshe kangakanani, ngifuna ukukuhlawulisa kangakanani. Uyayibona? Yeah. Mhlawumbe singahamba zifike ku-level mangithi nje mina ingane yami ukuthi wena uyilalile amahlawulo ami ngicela ukuthi unginike inkomo ezintathu. Yebo kusengamahlawulo nje ukuthi umoshe ithunga lami ingane yami wayimosha ingakalokho zana ungakayiganisi. Yeah. Usuyayazi ingane yami mina ungakwazi mina ungavumanga unginike nini inkomo yokuvuma. Yayibona nguhlabe nje 3 ngithi akukabi sililobolo ngihlaba nje 3 ezobikhokhela umama ubaba yitho 3 nje ngihlabe nje 3 ngithi hayi ngiyakuhlaba manje 3 ngoba wena uyazenzela ufohla isibasi kabantu sikababa phela wena udelela ikhaya likababa phela udelela ikhaya lomkhulu baba uzongiyisa lapha bese ukhiphisa 3 uyabona sezu6 the 3 le yeah bese ngikukalela ukuthi usuhlale naye iminyaka emingaki ingane yami ngoba umfana nje usuhlale naye iminyaka emingaki ingane yami bese ngenza ukugakaza nge2 ngaphezulu sezu5 nje inkomo zenhlawu ngakafike Ilobolweni nakhona naye lo othi ukhona umuntu mhlawumbe ngathi 5 aqala ngo5 aqale nje ngo5 athi ngithi 5 ngoba ingane yami le ingane yami le imoshile wena lo imoshile wena ngoba nayo izohlawuliswa amathonga la ekhaya ngesenzo sayesibi. Nawe izwe lento ngoba nami ngishawe labo omkhulu bengixebula ngenduku fana ukuthi ngugagaze nawo ukuze ukwazi ukuthi wenze njani nami ngithobeka inhliziyo ukuthi le nduku engizwa la ngizwe kangcono ngishawe ngibe ngazi ukuthi khona okulana okukhiphile wena ukubeka la wathi hayi angithoba inhliziyo omkhulu. Ngithi uyabona? Siyabona. Usimoshile le ngane yami wayizalisa umntwana. Uyimoshile le ngane yami wayizalisa umntwana. Uyizalisa umntwana ungakayiganisi kodwa usuyinjani? Usuyilobolile. Ungakayiganisi. Izothi mayisiganile le ngane. Le ngane izalele lapha na usuzoyihlenga wena ngenkomo yakho yodondolo okuyinkomo ezingaki manje inkomo ezi4 bangaka abantu emva kwakho bane qedile
Sekuyinkomo esi4 ke manje. Inkomo kakhokho le. Noma ngamkhulu omkhulu. Inkomo kabane? Yomkhulu. Kamkhulu omkhulu. Ngoba uyena lo number 5 ukusuka kuwe. Sekuyinkomo kamkhulu omkhulu ukuthi wadala lengane. Angithi uNkulunkulu, ungumdali. Wadala lengane, bebambisene nokhokho wakuphi? Wangale. Wakini. Kodwa ngoba wakini bengakahlanganiswa ithongo. Wavele wahlehlela emumva. Osekela lengane nowembatha lengane uba walapha eKhabonini. Sengiyakuhlawulisa ke senjalo usukhipha inkomo yaleli ithonga le. Umkhulu kamkhulu, umzali wabantu, umnikazi wesibongo. Ukhipha yona ke lenkomo ka4. Noma lenkomo yesine. Ugeza isibongo kahle. Hayi kahle wena vele uhlanza lesi sibongo, uhlawula lesi sibongo. Ukuthi usenze njani? Usincolisile phela. Intombi yakwami yazalela ekhaya. Ngiyakutshena ukuthi lezi inkomo ingani? Zo4. Uma unina egane esenengane. Angithi? Yeah. Okay. Uma egane engakabi nengane, mayefike ekhulelwa lapha esebambeni, ubuyela kubo ke sezothetha. Kufike kube imbuzi. Kodwa lembuzi lena iphuma kubo laba abantu bala ekhaya. Okukhokho, okumkhulu noma okumkhulu wengane noma okubaba wentombi. Uyena. Mayisengeke ubaba wentombi noma umkhulu wengane. Ikhishwa omalume lembuzi le. Ifike yenze lengane embeleko. Ngoba lenkomo yodondolo yenzela ukuthi lo mntwana esikhundleni ngabe ubuye nembeleko abuye nethunga yena. Sike sakhuluma ke khona ivideo yethunga ngemuva. Yeah. Abuye nani yena nethunga. Bese ke kwazi ukuthi akhishwe nale imbuzi imkhiphe amukelwe futhi ngapha kubaba. Ngoba nalapha mayisenzele imbeleko uzokhishwa ngale anikwe imbeleko ayiyokwemukelwa ngale imbeleko ukuze izokwazi ukubeletha zonke lezi ngane. 100%. Okay, siyabuya ke manje sibuyela khona lapha elobolweni. Akwesithi ke wena nakho usumosha ingane yami wasuyabaleka. Noma wangangaba namandla okulobola. Uzokhipha inhlawulo phela. Inhlawulo ngoba wena uyinja la ekhaya. Seyihamba nani nenhlamba. Njengoba ngikuthuka nje ngithi uyinja, inhlawulo seyihamba nani nenhlamba. Seyiyiphi le nhlamba ibizwa la? Inkomo yenquthu. Sekuyinkomo yenquthu seliyashintsha igama kusesiye kamama phela manje. Sekuyinkomo yami yenquthu. Ngithuka lengane yami, ngithuka nawe. Ngoba nobabili nenzile. Nimoshile inquthu. Nina nobabili. Kube inkomo kaMnomzana. Seyimvuma. Kodwa manje sibizwa ngamagama phela. Ukuthi mina ngumnomzana, angithi umuntu mayithi nje umnomzana, mangathi nje kuwe, ungakhulumi nami kanjalo ngumnomzana. Angithi amagama okudelela lapha. Kodwa kudelela ngeindlela eziphansi. Ukuthi khumbula ukuthi mina ngubani? Ngumnomzana mina. Nganiwe wena kushuthi umfana wena unjani? Awuganiwe. Kushuthi ngalawo magama ngenzani? Ngiyakudelela. Kodwa ngidelela ngendlela enjani? Eziphansi. Inkomo kaMnomzana. Bese kuzoba ke yilesi sidiki okuthiwa inkomo yamanyala. Lefuze ngabe yini? Iwumbela. Angithi? Yeah. Siyavumelana lapha. Zingaki njalo lezi inkomo? Zintathu. So ilesa inkomo kahle zelobolo kodwa seyishintsha amagama azo. Bese iyabuya ke phela lenkomo eyokuhlenga ingane. Uma kuyikuthi lengane yami awusayithathi. Ukhipha lezi inhlawulo bese ukhiphe ya. Yokuhlenga ingane. Isisekelo. Yisi isisekelo nesondlo phela. Awuyini udondolo futhi. Kuzo lezokuthuka. Kusho ukuthi mawuhlawula uyalobola.
kodwa enganeni sekuyingane phela manje mawuhlawula ngithi uhlawula amacala akho. No sengisho in terms of masobheka u 2 plus 3 uyafana no 4 plus 1. Yeah. Kusho ukuthi at the end i-value iyafana. No, iyafana no. Uyalobola kodwa manje asabizwa ngelobola sebizwa ngamanyala manje sengamahlawula ama damage ngesilungu basho njalo. If nje ubungashintsha lokho kama damage. If ubungashintsha ulimi nje uthi hayi ngizolobola angizile ukuzothini ukuzohlawula ingabishintsha yonke lento. Iyoshintsha phela lento sekhanda ubuhlobo sekeqoqiswana uzokhokhela wena. Kodwa wena iphakethe lakho lizophela ngalendlela vele belizophela. Abelizophela ngayo. Still so kahle isintu siyazama ukuthi sigqugquzele abantu ukuthi bagcine bendengani beganene isintu ngoba isintu siwumoya siyubuntu siyakha yebo isintu siyakha njengoba ngishilo ukuthi ilobolo nalo likhandwe uma kwenziwa kunqandwa lesi simo sokuthi kungabibika abantu abazalwa bengaziyo ukuthi bazalwa ubani ngoba mabezozalwa bengaziyo bazolalana zodwa ingane zizalisane futhi izala abantu uyibone seyizala idalwa nje kanti lengane ezandawonye zisuke egazini njani elilodwa kunento ke ngifuna ukuyiphuma kancane mnguni la ngizama ukuyilungisa engizwa manje sebenza ubuhlobo obufileyo ngoba sihlushwa imimoya nje kangaka uyithole sewuthatha umuntu ongahambiselani negazi lakho angithi uyabona kunento engifuna ukuyiveza nje encane iyaziwe ibikhona kudala angithi uyabona ukuthi kukhona labo abantu abathathu ukhona ubaba kube khona umkhulu kube khona ukhokho akusibuye lapha kufike kube uwe kube ubaba wakho kube ubani umkhulu wena nomkhulu umuntu munye sike sashe inambeni la ukuthi lo uhamba nalo wena nomkhulu ninjani umuntu munye okusho ukuthi ugogo mayigana umkhulu ugana nawe uyini kugogo umakoti wakho phela umakoti wakho akwesibuye lapha uyabona ukuthi wena uyakwazi ukuthatha kwagogo sabubu sithembu siyeke isithembu ngoba lese sasemoyeni ukuthi wena ugogo ugane wena ngoba uyena oyokufunela ini umfazi ugogo ugane wena ngoba uyena oyokufunela ini umfazi akwesibuye lapha ukuthi lento ibiyenziwa kanjena ke mnguni uzubabona ngathi abantu bebeganiselana nje kudala noma bebona ngathi bebeshintshana kudala engathi kuyashintshwana wena njengoba unobaba wakho noma wakho nje nomkhulu nobani nogogo angithi ugogo usuka ngaphandle wazogana njengomama okusho ukuthi wena uma ugogo umakoti wakho uma ugogo uyakwazi ukugana wena njengoba egana umkhulu wakho okusho ukuthi ingane bayukuthi ugogo wakho bekumazwane bengwakwaziwana ugogo wakho ingane yakwaziwana wena uyakwazi ukuyithatha ukuze izomukeleka kuleli ithonga lala ekhaya kalula yini ezodala ukuthi yemukeleke kalula kuleli ithonga lala ekhaya lengane ingoba izala ubaba umama kababa uzoyimukela kalula ubaba ukuthi hawu ufike nomama wami wavusa umama angithi uyabona sekulula ukuthi lengane ingalakha leli ekhaya ngeke ukuliwa hayi ngeke uthole futhi umama engasayifunda engane ngoba ithanda ubani la ekhaya ithanda ingane ubaba phela ithanda ubaba phela yena umama engahlala ngayifuni ngoba ithandwa ingane yakhe mhlambe ulweli indaba yengane yakhe kodwa ubaba uzoyithanda lengane yomuntu ngoba lengane yomuntu imkhumbuza uma wakhe nogogo futhi la ekhaya uzosho ndawo nami mina kwethu ngwakithwe uzoyijabulela mayike nje yezwa hayi kodwa emndenini entsileni noma egazini kodwa makuqhamuka omunye uzwane angithi ugogo umazwane makuqhamuka omunye uzwane mhlawumbe udibana naye eKapa udibana naye kuphi usuza naye ekhaya
Mawufika nje la ekhaya uzofika jabula ubaba. Ajabulela ukuthi ufika nobani? Umazwana. Noma mwakhe. Ajabula ugogo athi hayi umna kwethu. Umkhathalwe yithonga la kuphi? La kwazwana. La kwazwana kugogo umane. Umaswana. Bengithi nje ngithinte kancane ukuze abantu bengaduki. Bebona ukuthi yini eyayenza kudala kungabikho inkinga ezingaka lezi esezikho. Manje osisi bethu sebathandana namaPakistani, namaNigeria, alezi zinto azazani ithonga lazani, igazi akudibana nokudibana ngoba kuthiwa simuntu munye ke kodwa. Kodwa isintu sasiqoqa into ukuthi ingabi nobubi phakathi. Isintu ingakho kuthiwa kanwa wakini ukuze nizokwazi ukuzwana ngisho nakuphi egazini. Hayi ukuthi phela thathana nodwa egcikeni. Asisho njalo. Kanwa wakini ozohamba ngomkhuba othi mawufane nowesizwe sakabani sakho. Ngoba nalezi ingane izokhuliseka ngendlela. Mboni nenza amasiko akaXhosa le. Mina ngenza amasiko akaZulu. Mase imkhuba njalo le. Angikhulumi ngosintu, akusisisintu. Imkhuba yakwaXhosa, imkhuba yakwaZulu. Njengoba ngumZulu nje imkhuba yakithi, ngapha ngakithi thina ngoba ngichazela nje ukuthi sikhipha imbuzi esithatha amagusha ngaphandle kwamagusha. Nina nikhipha yini? Amagusha. Thina sikhipheni imbuzi okungamabhoko. Ukutshena ngokusobala ukuthi nathi umkhuba wethu. Kujulile lokhu ukuthi nina nikhiphisane ini amagusha. Ngoba amagusha ahamba nesithuko. Okusho ukuthi nina umoya wenu wela. Uwele ethunyweni. Ingakho ke phela okwethunywa nokwedlozi ngeke kusafana. Kuzoshiyana kancane ngoba kuyasebenzisana. Bengithi ke ngithi nje kancane bese ngibuyela ke elobolweni. Sibuyela la elobolweni sesizothinta lo ntombazane otholakala esemekeziwe esezele bese thi uyogana na nengane. Habakana nazo nje. Yeah, bezogana nani? Nengane. Angikwazi shingane yami mina. Uzongithatha lengane yami basho njalo. Ngizoyogana nani? Ingane yami. Okay, akwesi lengane ke uyizele ingeyintombazane. Ngoba ingane yentombazane mayikhula ihamba bese iyalotshola ngithi. Okusho ukuthi lo myeni lengane yakho yentombazane uzoyilobola njengani? Njengentombi. Njengawe. Njengawe yaya. Njengawe uyini? Umzali wakhe. Okay. Mayilobola njengawe lengane okusho ukuthi isiwumfazi wakho singaka? Wesibili. Uma umficelele nayo ufanele ukuthi wenze njani wena? Ungathuki phela. Yebo, understand phela ngoba lengane uthe wena uyogana nayo. Okusho ukuthi ubani? Umnakwenu. Wena mazibuya uyathanda uvumisa umuntu manje uthi uvuma. Okay ke, ngibuzeke mbuni. Mhlawumbe asibuyele emuva. Uqala uyayivuma yini lento ukuganiswa kweingane ukuthi intombazane ithi vele mina ngivumi nje kusase eli ngisheshe kujayele. Angivumi mina. Pho iqhamukapi lento ukuthi umuntu uyogana nengane yakhe? Isilungu leso. Bafundile ngithi lapha. Ufuna ukuthi lengane yakhe yena idlele ezimali zakhe okungesize zakho ongeza indoda yakhe. So manje ilento moyisho lento ibilisound ngathi amanyala ngenxa yokuthi vele isilungu akusona isinto. Yebo. Akusiyo nje kamoya nhlo. Ungathi ukuthi ungagana ingane ina 6. Akwesithi ke naphi yana ke le ndoda ayisayithathanga ke lengane yayenza umfazi. Yayilobola lengane wagana nayo kanjalo. Mawukhokhela mina ukhokhela nani? Nengane yami. Zikhona ezinye izizwe lapha kithi emapedini noma ematswaneni noma kuphi. Zikhona izizwe ezenzani? Eziyenzayo leyo nto leyo. Ezenzayo lento ukuthi uthi mina ngikana nani? Nengane yami. Mawuthatha mina uthatha nani? Nengane yami. Nengane yami.
Siyabuya ke lapha le ndoda ke siyakuthatha nengane yakho siyalobola ilobole nengane kuvunyelwa. Ngoba phela inkomo zengane mayisigana ziyalingana nezilokho zakho. Hayi umfana ke noma ungayilobola uyithathe izophinda ibuyele ekhaya konina noma kubo. Uba kwayizovela imfune kusho ukuthi inkomo zakho ihamba nje mahala. Mayiqala nje ethi usekubulele wena vele. Ngoba uzoyikhulisa lengane uyondle iqeda ihamba iyephi? Babwayo. Iye kubabwayo noma ibuyele kuphi? Ekhaya konini. Okuyinkinga kakhulu ke ngoba ngathi ifika nje lapha ibizalisa ingane zakithi. Ngoba phela Akusiye la. Sesiyabuya ke siza nakulena ke intombazana. Mayisifika nje usuyilobolileke ngeenkomo ezintathu njengonini. Yabuya yeza la. Mayisifika imithiswa nje ingane kaMfuyini, ingane yakho ngikule. Nomfazi wakho. Ifike nje imithiswa ingane kaMfuyini nizoyikhuluma nithini into enjalo. bazoyishaya phela ingane. Bazoyishaya bese kwenzakalani? Uphuma isisu noma bese bulala ingane. Psychologist mhlambe psychologist. Hayi awumani uyabona uyaqhubeka futhi namanje ukhuluma ngesilungu. Yabo manje. So ithini ngoba imbidane phela leyo. Ubona ukuthi wena ku right ke ukugana nengane. Phela mkhulu bayakwenza Athi phela. Phela abantu besifazane bayakwenza bakwenza ukuthi bathi bona ingane zabo abafundi bewumthalo omunye umuntu. Kanjani? Ngoba lengane phela ingane ayizali ingane ekhaya. Ingane yengane unodoli. Ingane ayizali ingane ekhaya. Okusho ukuthi lengane ayizelena ekaba. Ekagogo nomkhulu. Izalwa yibo, ibona abazoyishayela umthetho, ibona abazoyikhulisa, ibona abazoyigcinela zonke izinto. Uma kuyikuthi uthathwe wena lengane isesencane, ufanele ukuthi wenze njani? Uyikhulise kuqala. Uyikhulise kuqala. Bese mayiqala nje ithi iyathomba, usuyibuyisela kugogo wakho, kugogo wayo. Nobani? Nomkhulu wayo. Isifika nje ngokuzokuvakashela la. Nakhona futhi lingenzeka iphutha. Ithathwe imithiso umfana kabhuti wami. Ayimithiso umfana kabhuti wami, ingane yakhe isizogana nawe njengoba ubushilo wena ukuthi izogana nobani? Ugana nawe. Ayikuvakashela nokuvakashela. Ngoba wathi yakuvakashela izofika ibona amadoda. Phela liyasebenza leli gazi akusilela kubo. Alinankinga futhi. Alinankinga ukuthi lingamzalela lo muntu. Zinkuluke lezi inkinga ngoba manje zisinika inkinga nathi. Ukuthatha umuntu yokana nezingane zami. Yokana nezingane zami. Hayi mkhulu ayasivale. Hayi ngiyakutshela. Ngoba manje ngaseza nezinkinga eziningi. Ngiyakutshela ngoba phela manje mawuthi uyabuka awukwazi ukugana nengane yakho. Mawugana nengane yakho izofika yenza inkinga phambili sekufanele ukuthi uxoshwe wena emzini. Sekumele kuliwe la emzini. Uyozalisa ingane zo anibala ekhaya anibala izingane noma osisi bendoda yakho. Kuyoliwa ke la ekhaya Nkosi yami. Sekuyoliwa ke la ekhaya. Ngeke sezwana. Ngisho ungaphuma umuzi. Kuyoliwa ngenxa yani yakho uthi wena ugana nani? Ingane. Noma ingane umfana benenkinga ngoba manje seyilotsholiwe. Isilotsholiwe ngane umfana manje ayisakwazi igazi layisebenza. Liyakhuluma liyayifuna. Yalotshola yena umfana. Aselaphi mina? Angithi bagana nazo usho wena uthi fanele bagale nazo ngoba bona angeke bashiye ingane zabo zonke. Hayi, asiyeleni lento. Hayi abantu besifazane mina ngazi. Kodwa ke umthetho unjalo. Kodwa ke ithi ingane iyogana nengane kusho ukuthi vele la ekhaya nehlula umthetho nina. Ngoba ingane ayikho. Unengane wena la ekhaya. Ubani uyithatha uphi ingane wena ngoba uyingane la ekhaya wena? Unengane la ekhaya wena? Uyithatha uphi ingane la ekhaya wena?
wazoyiclaim ngoba wena uyini la ekhaya uyingane uyingane wena usaphila ngaphansi komthetho la ekhaya nawe usuzoba nomuntu ozomshayelana umthetho kanjani ubani wena la ekhaya la ekhaya ubani owuwe la ekhaya ngoba ubaba wakho nobani noma wakho okusho le ngane sengiyakweni kusho ukuthi ingane emkhulu ngempela iziphethwe umoya ngoba ingane zabona kuqala lenza veza athi zambiza ngegama uma wazi zabizwa ogogo bazi ngomama kusho ukuthi bayibona lento ukuthi xa kudlalwa ngami la ayikho ingane ezalingane lo intombazane nangu umama yebo umuntu oganile umfazi umuntu oganile wena umfazi kuphi umfazi oqedele okwenzeka leni la kuwe ngoba wonile wena la ekhaya mele uqhubeke kube yini umntwana owunile ngane yakho iwela kubani ugogo okuyena nina iwele kumkhulu okuyena yise vele mele bekuhlungu lento kuwena ingane yakho meyibuyela kumama ibiza ngegama ngoba vele utshengisa ukungahloniphi abazali bakho ingakho ingakuhloniphi nawe yeah nayinhluzana ilapho umazibuka asafuna uyiqeda lento sefuna ukulonda namantombazana nayinkunzana zoplita la be right mkhulu eGoli utholakala ke eGoli ngitholala eZolamndeni eThekwini ngiyotholala eMsusankungu ayi madoda Msusankungu ngiyotholala eMsusankungu kwaBest eKapa ngitholakala eMitchers Plain eNyude yeah bangaqhubeka ke nje ababukeli beSolomoya baqhubeke balalele lezi imfundiso zomoya lezi mhlawumbe next year nje sokuvula iSolomoya Academy isikole sami seSolomoya bese sikwazi ukuthi sifundise abantwana bomoya ngani ngomoya siyovula nje iwebsite yethu kahle yeSolomoya ukuze kwazi ukuthi abantu babhadale isikole kube khona imfundiso mawufuna ungena ufundiswe ukhipha imali yakho sizoyibeka nje price uma sesikhiphe iwebsite yani yeSolomoya TV bese sifundisa ngani ngesintu nangomoya